Hawu, usho kanje sithandwa. Hawu, phela nami ngiyakukhumbula phela mfethu, ngaphandle kwakho ngayini kodwa sithandwa sami. Umuntu masehethekile, umuntu masehethekile la sizoloku ebuye Phela uzokhala la. Phela sithandwa sami, uyabona wena, ngithi ekuseni nje kuvukwa nje makuthiwa ngiyalobola. Hawu, ngithathe kudala dala. Eh bafo, mina sengicabanga ukuyibulala. Mina sengicabanga nengane esingihlukumezile, buka. Hayi, hey, ukuhlekiselana la, yazi ukuhlekiswa uthando kumnandi kabi. Umuntu masehethekile umuntu. Oh. Hey, hey, mina Cha, buka. ngiyayidlisa mina. Buka, yasenza kanjani, ngoba kusasa ngibona ngizoba khona mina. Oh, ufuna ukungivakashela? Cha, asenze Friday yona. Ngiyayidlisa mina, le ngane ingihlukumezile kanjani kanjani. Hayi, hayi, sana ngithi ngihleli nobaba phela abathandwa phela. Umuntu ozoloku ezokhuluma nami masehethekile, umuntu ethi eh Okay, manje sithanda le sami. ngane iyangihlukumeza, iyangihlukumeza. Ngithi ngizobuya kufonele nami, ngiyakuthanda nami. Hey, ngiyakuthanda nami. Wagcina nini ukuthanda? Ujabule kanjalo, ujabule kanjalo noma lengane lena esikujolela, ujabule kanjalo. Hayi, wena wacabanga ukuthi izokujolela. Hayi, mina sengisho kanjalo. Angifuni umuntu ozoloku ezongibangela isidile lokuthi le ngane isingihlukumezile. Umona kumuntu. Jabule kanjalo. Yazi Nanoma sekunjani. mfethu, ngizokukhipha emshimaneni mina, wena nginamathele kanje. Okay. Wena ngelinye ilanga uzojabula. Ungabuyi kimi. Hawu. Tshela.